Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Leave it there, serious. Well, guys, ngihlangana nevideo yamnini social media. Mangifunda umnini ke niyazi ukuthi uyakhuluma nje izinto eziningi ufisa ukwenzani kanjani ukhuluma nje izinto eziright kodwa siyabona ukuthi umntwana yabo. So, i-comment section ithi umsele kufanele efunde komnini. Hayibo, ngiyaxolisa bakithi, ngiyaxolisa. Umseleko ubaba kamnini kufanele efunde kumnini. Umnini unangaki? Una-10 noma una-12. Yazi guys hey, ngicela ngishaye. Vele ningishaye ngoba ayikho into engizoyenza, ngizohleka mina futhi ngiyahleka. Mina guys anenzi kahle manje. Umnini akakaqali ngisho use-high school. Manje uzoqala i-high school, ngicabanga ukuthi uyaqeda primary school. Kodwa kusumseleko njengoba nje eseney'nkinga ey'ningi engenzi kahle. Akahambe eyobuza kumnini, akakafunde kumnini. Umnini Wema, umnini uhlakaniphile yes kodwa usawumntwana. Azikho izinto azaziyo umnini ezibalekile. Wazi lokho akufuna manje nakuthanda manje futhi usazokhula. Into esiyisabayo nje thina sisaba ukuthi umnini isibuko sakhe noma ezimbili umseleko nompumelelo okuyibona phela aba-males eduze kwakhe esibuka sithi hey bakithi ingane ngathi ingasithwa-ke enye into ingazibuki lezi ezinye izinto abazenzayo ezirong ngoba phela ibona abadala abahamba phambi kwakhe abaseduze futhi before abanye abantu. Kodwa lo othi umseleko akafunde kumnini. Umnini akanawo amakhosikazi. Wema guys, i-comment yangihlekisa. Yiko ngifuna ukuxoxela ngayo. Ngixoxa ngoba iyangihlekisa ukuthi manje afundeni ngoba umnini naye usayifunela izinto zakhe zokuba yingane. Akhuleke ngendlela akhula ngayo. Usayifikela umnini akazi lutho. Nalokho akukhulumayo manje kungenzeka ukuthi 10 years later akukhohle noma vele mhlawumbe into ayifunayo. Kodwa manje ngokuthi nje sekubonakala ukuthi umseleko urong kakhulu okungenani akasizo. Yey, ukuthi ngivukile we guys, lokhu kuvuka kwami kwenza ukuthi angirecord. Kwakhona-ke nje ngifuna ukuba ne-order ukuthi ngikhuluma ngani, qede lezi zinto esasixoxile ekuqaleni siqhubeke sihlebe nge-TV show. Ngifuna le omhlekisayo lento azi ukuthi nami ngikhona yangihlekisa ukuthi yini umnini azoyifundisa umseleko. Cha ube wrong umseleko ngezinto eziningi ngoba manje sekubuka sengathi ngisho ingane ikhona engakusho kuzwakala. Nalapho futhi uma ebiza umnini ekhuluma naye uthi umnini akabe yindoda. Uthi umnini akafuneki kuba yindoda nje ufuna ukuba yingane njengezinye iy'ngane. Abasinikezanga-ke isikhathi esiningi sabapha umseleko nomnini ndawonye ukuze sithole ukuthi ikhona yini inkinga njengoba abanye besho nje ukuthi umnini manje uhlukile. Kodwa phela uyakhula. Ukukhula umntwana kungenzeka uphaphe ula ko-5. Uthi usuba no-10, 11, 12 usuyashintsha. Ingane nje vele iba njalo. Kuyenzeka enye uthole ukuthi ade ikhuluma ukhulisa mncane. Uma esekhula akasakhulumi kakhulu kodwa hhayi ngoba sekukhomba ukuthi kunenkinga. Kuyenzeka umntwana ashintshe kodwa futhi kuyenzeka omunye ashintshe ngoba kunenkinga. Manje lama-assumptions enziwa ku-social media nami ngiyawafunda, okunye ngiyakubona, okunye angikuboni ngoba ayikho into esiyitholile phakathi kamnini nobaba umseleko ekhomba ukuthi umnini unenkinga ethini la ekhulumile khona. Ukunalokho nje uthe yena ufuna ukuba yingane njengezinye iy'ngane. Yaphela lapho. Into engase asiyihleke-ke ukuthi kuthiwa umseleko akafunde kumnini. Umnini ungakaqali ngisho i-high school.